Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what's happening on iGenesis namhlanje mhla ka-2 March 2026. Sikhumbule ukuthi umndeni wakwaThabethe ubungafuneli lutho oluzobahlanganisa noFelicia, kodwa uBonko wagcina ebaxoshile emzini kababa wakhe. Namhlanje uFelicia ubonga uBonko ngalokho akwenzile, waze wathi ubonga inkosi, wathi nje into ayenzile ihambisana exactly negama lakhe uBonkosi. Lapho uThule nje ulalele yena, waphinda wamcela ukuthi alungise izinto phakathi kwakhe nobaba omncane bakhe. Kwamxaka lokho uBonko ngoba uze wabuza ukuthi kanjani emva kwalento abaqeda kuyenza kuwena. Wathi nje uFelicia uBonko ube wrong ngokuqinisa isandla kubona. Washo khona ukuthi akathandi uma bexabana ngegama lakhe. UMpumi uze kaGabriel uzoncinga uGabriel ukuthi babuyelane and uyaxolisa nangesenzo sakhe. Lapho mina ngikhumbula uMpumi enza into e-wrong bafethu. Wathi nje uGabriel akayeke umbangela isicefe ngalento. Lapho uMpumi akezwa ngisho leyo ngoba uzotshela uGabriel ukuthi ucela amvumele abuyele endlini. Washo khona ukuthi ngeke esaphinde engamhloniphi. Wathi nje bazokwakha i-empire kaGabriel ndawonye. Lapho useze wagoqa ngisho ngamadolo oMpumi. Wavela umsukumisa uGabriel wathi nje lalela lana ntombazane endini. Wena usiyo nje type yami sidala, futhi awukazi ube type yami. Wamtshela khona ukuthi yena noFelicia bashadile, yena akahamba ayobheka untanga yakhe, kusho uGabriel kuMpumi. Wathi nje yena akazamthanda kodwa uma wakhe uMpumi wanikezela ngawe kimi, kusho uGabriel. Wangathi akayizwa kahle leyo uMpumi. Waphinda futhi uGabriel wamtshela wathi waphinda wamtshela into eyodwa waze wathi angifuni ukuphinde ngibone umqondo wakho lana. Kasede bengibakhathazekile ngoMpumi ngoba abamazi ukuthi uyephi and futhi uhambe engekho right. Njengoba nje elokhu ecabanga indaba kaGabriel and umndeni wakhe ukhala nangokuthi usedlule kokuningi shame. Baze bathi bathandazela ukuthi engenzi into e-wrong. Bathi bacela uBindi ukuthi ayombheka, wathi nje angeke ngiyohlekwa abantu mina. Kanti uzoqhamuka kusenjalo uMpumi udino uyafa. Uzoshunqela uma wakho ngokuthi wamdayisela uGabriel, wamiyeka uGabriel watshetsha izingoma zakhe. Bavele bathuke endlini ukuza lezi zinto kwathiwa uBindi akathi uMpumi uyadlala. Lapho wavele wathula engathi ufile uBindi. Kodwa elokhu ebuzile uMpumi ukuthi mama ungayenza kanjani lento kimi. Nangalana umndeni uyamgive ukuthi udayisane ngegazi lakhe. Baze kathi gazi umama onjani udayisa nezingane zakho. Wathi nje uMpumi kushuthi awudelanga ngesikhathi udayisa ngoMarona. Wathi uphila wenza kahle wasiphumulela ngoba nawe udayise ngayo. Uwena use-revelation record usefike wamosha laphana. Wabulala ziginci, ama-mic, ama-keyboard ngoba nakhe efuna nje uGabriel Gigaba. Wafika uGabriel wambuza ukuthi umuntu onjani ngempela ngoba ngakunika iy'ngane zami ngoba ngifuna zibe ne-future engcono kuneyami engaba nayo. Wathi nje bebekuhlonipha kakhulu abantwana bami, bakunika amakhono abo kanjalo namavoyisi abo. Wathi wabathengela indawo yokuhlala kodwa leyo ndawo ubuye ubaxoshe kuyona. Wathi nje iphelile indaba yami Gigaba, iphelile. Lapho sehlengezela ngisho iy'nyembezi uBindi. uGabriel nje akaze awuvule sidala umlomo wakhe. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell, subscribe namisho umbono wakho. Bayo.